Ngisasebenza ngalomkhosi. Ngiphemba. Ufake ingane ebugebengeni. Ngiphemba umkhosi. Manje sibari ufake ingane ebugebengeni. Asikhulumi into ephelayo. Ufake ingane ebugebengeni. Osibali, ubugebengu ngutshele. Cha, ngiyakubuza, aphelela. Osibali manje ngutshele ubugebengu ukuthi akuqali kithina. Manje wena kusukela emaphoyiseni, emanesi, abefundisi. Usho lezi ngane ayingene ebugebengeni. Kuyena umuntu uma ayithandela ukuthi impilo yona sibali e-right kuyena yiphi, angithi yabo? Yeah. Yebo, le nto. Manje uthi uyayigqugquzela ukuthi mangabe ifuna ubugebengu, into engahlangani azize ubugebengu. But wrong leyo nto leyo. Sibali ayi-wrong kukubona thina, ake sikhulume, khumala uphawule. Khuluma igama elilodwa kubona ukuze umuntu uma ngabe engezwa ke, kodwa kube khona igama eliphilayo liphuma kwakho umlomo. Okuzophuma kimi ukuthi bafana bami, uma ningakwesaba ukuboshwa, qhubekani nobugebengu. Uma nikwesaba ukuboshwa, ningaqhubeki nobugebengu. Niyazi yazo lo magama. Thina uqala, khumalo uphendula ngitheni? Uma ungakwesabi ukuboshwa, qhubeka nobugebengu. Uma ukwesaba, ungaqhubeki. Ha, khumalo, okay, nabo ubugebengu kuyakhokhela, khumalo. Khumalo, ubugebengu nakhokho kuyakhokhela ubugebengu. Kuyakhokhela? Kuyakhokhela ubugebengu lokho othi uyakubalekela. Khokhela kanjani manje ubugebengu, sibasawuzwa? Eh? Sukhulume kahle, uyayishintsha into egcina ikhokhela kanjani ubugebengu? Kuyakhokhela ubugebengu. Uyezwa kuthiwa la ubaleke khona, hawu, osibani bani sebephethe 500,000, half a million lo, yazi uyabuyela ebugebengwini. Angithi ubugebengu wena kahle kumnandi, yabo? Sibari. Kumnandi ubugebengu. Hayi, kumnandi sibani.